Gwinya izinyembezi salukazi sami, ngiyixoxe yonke uyizwe kahle. Emhlabeni sengibuya khona. Khalani zome bantu abadala, awusekho loya mhlaba enaniphila kuwo. Kukhona owabakhona manje emhlabeni. Ngicela ningabe lisabelo kulo mhlaba wenu, angeke ngikwazi ukuphindela kuloya mhlaba sengibuya khona. Kuloya mhlaba othandweni babulawela ukuba msulu. Owesimame bamkhumula ngamehlo ahambeze ezinkalweni zemizwa yabo, eqaqelwe ngamabhubezi ezingqondweni zabo. Ewu, emhlabeni sengibuya khona salukazi sami. Gwinya izinyembezi ngiyilande yonke. Eza laphaya izintombi zimamatheka kuhlabe kabafana emanonini. Kusuka emanonini bazithole sebenoniswa kwenkomo emva kwensewula. Emhlabeni sengibuya khona. Bengisemhlabeni ichilo selingumchilo wesidwaba. Intsha isawazi umchilo ifukanyelwe ngamalungelo. Ihlazo lenziwe emini kabhayi, inkezo yabangana isayingamnyaka. Lakwamhlaba konke kuyashesha, izigwili seziletha iKhenani eGibhithe. IJorodani baliwela ngesamba enganeni ezincane. Ukukhupha izisu into ezincane kusho bona laba abancane. Ngiyafunga bathakathiwe, inkinga bathanyeliwe. Umdaka bawuphangeli ngakanethi. Bengisemhlabeni ngifike ngabuka umncintiswano wempahla, amajaha egqoke kahle. Eyamathikili athe hlikilili emzini yabomkhulu beyiziba ngomaphephethe engaphandlwanga, kanti emandulo imbuzi bezithintwa ngabantu abadala. Yehlani kuleyo nqola iqonde emaweni, umshayeli wayo usele nogebhezi, niyozifakela enkulu ingcindezi. Abamanje bazalwa behamba, ukukhasa kwakungokwenu khehla, izwa mina sengibuya khona emhlabeni. Ziningi izigaba ezeqiwe ebunsizweni kabafikanga. Isicoco sobumnumzana basifuna ngodlame betheswa sona kwakhona bengafikanga. Isisoka basigcina kunganekwane engabethela zona mkhulu. Isililo sabesibeletho sisinda imvelo yehluleka nokubavikela. Konke engikubonile nengikuzwile yizigi zomhelo wokuphela komhlaba. Bengisemhlabeni, uyabhubha loya mhlaba salukazi sami, yizwa mina. Isidwaba sibuye sicwile otshwaleni, ilumbo livuke esidwabeni. Simuke kanjalo nje isimilo sanzondo. Emadodeni-ke labo basenga inkomo babuye basenga inkonyane, baduhelane kanjalo nobudoda babo. Ibuki imvelo. Emhlabeni sengibuya khona. Khalani zome bantu abadala, awusekho loya mhlaba, izwani mina. Bengisemhlabeni. Bengisemhlabeni ngithola umthetho kuyiwo osuchaza kabanzi ngemhlatho eyazanayo. Noma ulimi lufana kodwa iphepha linqabo yedwa zigcina zimvumile izankosi. Lakwamhlaba kuphilwa ngamacala, bashaywa indiva abenzi becala ngoba bekhokhe ukuqala. Ngubani ozoqeda omacala? Mina bengisemhlabeni ngibona amandla emali encindezela ukubaluleka kokuphila. Buqamama bekuleza ngqondo ezingelangqondo, bebizwa ngongqondongqondo ezweni lobumnyama. Bebevumisa umhlaba ngenkani, ingoma yokudlwangudlwangu, bethi la kwamhlaba kuphilwa kanye futhi ngenkani. Baliqhumisa kabili ivolovolo, basaphazeka ubuchopho benjula buchopho, bayithaphisa okwembazwane imali yegazi. Bengisemhlabeni ngithunywe ngabantu abadala ukuyovikela ingane ezincane ngoba ibashayisa ngovalo inotho yentsha yanamhlanje. Ngithole ezimbalwa ingane eziphilayo, iningi lazo zingamahlwili esizibeni esishonayo. Isililo sazo sifudumalisa iphakethe likanina loyise. Bobabili babonakala kuwo lo mfula njalo nje ekuseni becela intethelelo. Abantu abadala bathi kayiqali ishisa umlomo lenkukhu. Qhubekani nidlale ngamalinda nizokubona okwakhweza ikati emthini. Bengisemhlabeni ngibona ixuku labantu libabaza amandla enkondlo zikaThembi Ndiweni nomkhululi Nyathi. Kepha amaziko abomnini inkondlo selokhu enomlotha wezolo. Ngilovalo izoloba lembhalo, abalobi bayo bavunywa ngumhlaba baphikwa yizithukuthuku zabo. Le imvubelo yamagama ngoThembi Ndiweni, ithole labengoni. Ngumkhululi Nyathi, imbongi yosizi lwabajabulileyo.